Hey, heza namhla azibingelelwa ukubingelela lo. Hey, bani bayokabana lengane madoda. Hey, kathi kwakuthiwa ugobise emanzi. Hey, seyindala impela le. Akanokwazi basikwazi uyigoba ugojo usolidala kangaka. Hey, besiyami. Hey, umdala wakhuluma yedwa nje uyahlanya yini asikhethe. Hey. Ngathola nje amanzi kankalankanje kuphela. Indlela yami usende. Sende impela indlela yami. Induku yami. Ngabingelelwa nje. Ave ngiphakazana njani. 1 2 3. 2 feet. Ushaya 2 feet impala. Ungwabani sibonga? Silawo. Phangaphetheya. Umkhulu wakho sonta naye ngiyamazi umkhulu wakho. Kumxolisa sokudedela. Yebo. Bangazi umkhulu wakho. Yebo. Kodwa mfana wami hamba ungaphinde wona. Ngangithi bangithini kwena? Ngixolele. Kumxolisa. Lahleka. Ekhulu utshani. Wash. Ufunda isifundo. Hey. Hey, sawona Ras. Hey, hamba. Hi, guys. The pet speaker la spam. That is 100 rand. Speaker nesikhwama 100 rand. Abo nje ungahamba usikhalisa sibo. It's fresh. License. Awungiboni. Ngifanele ukuphatha iphika mina. Awu. Naku nje abanye bayaphatha abakunalutho. Intombi yami ngathini singabe ngiphatha ispeaker? Hayi. Siyo discuss awona ukuthi njani. Hayi baba. Angidlali mina ngami ngidlala iphika indlela yona. Ngathi ngiyahlanya ekhanda. Futhi laba bayaphatha abahlanja. Angishongo kanjalo. Hamba futhi ungazongibhedela. Yazi angikho ku good mood. Hey madoda.